umuntu oright, umuntu engikwazi ukushare naye yonke into, engikwazi ukushare naye inkinga zami nemfihlo nje anginazo. Mase kuza ngakuyena noma nginenkinga uyangisize la akwazi khona ungisiza nami ngimsize la ngisiza khona. Okay, nabantu abasizanayo ey'ntweni ey'ningi ey'hlukahlukene. Yes, asinazo iy'mfihlo nje. But namhlanje usibhalele la kwishow ukuthi ufuna ukuthi uxhunyaniswe naye. Uzokhuluma naye. Yini indaba ngume ukuthi mhlambe nabantu abakhuluma bengenazo iy'mfihlo nihlulekile ukuhlala ndawonye waze decide ukuthi umlethe la? Ngingathini? Usisi lo nje siyazwana, ngiyamthanda umngani wami. So manje ubudlelwano bami naye abukho right. So ngifuna ukulungisa lapho ubudlelwano bami naye. Ngiyamthanda njengomngani wami. So njengamanje khona into engekho right phakathi kwami naye. Engifisa silungise nje ubudlelwano bami naye. Okay, mhlambe before silungisa siqale sazi cause. Yini eyenza ukuthi ubudlelwane benu njengamanje bungabi kwi-status right? Yini eyenza ukuthi nina nobabili ningakwazi ukucommunicate anize nidinge mina ukuthi ngingene phakathi kwenu? Kunomfana engijola naye uSipho igama. So manje usisi ngibona ngathi ujola naye ngine-sure ukuthi bayathandana. Inkinga usisi mangimbuza uyaphakama. Manje njengokuthi mina ngimncane kunaye namdala kunami, ubuye angihlule manje ingakho ngize ngabhalela la ekhaya ukuze ngicele la ekhaya ngicela usizo. Okay, so as abantu abashare yonke into manje senishare indoda. Ngizosho kanjalo futhi, ngizosho kanjalo. Phela seshare Okay, mhlawumbe angingangeni phakathi kwenu. Ngeke nginidedele isikhathi sokuthi nikhulume. Uyena ungakhuluma naye sizwe ukuthi uthini. Mfundi yaphina. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sisi njengomngani wami ngiyakuthanda. Kodwa ngiyafisa ukuthi silungise ubudlelwane bethu singaxatshaniswa izinto ey'ncane. Ngiyakuthanda, ngiyakuthemba njengomngani wami. Asikaze saxabana singakwazi ukubhekana nenkinga. Nje sisuka kude mina nawe siyasizana, siyazana lapho nalapho ey'ntweni ey'ningi nje. Kodwa ngibe nenkinga nje le enginayo njengamanje ukuze ngibhalele la ekhaya ukuthi ngiyazi ukuthi uthandana noSipho. Leyo ngithandana naye. Hayibo Amanda. Ngeke ngakubuza. Usho ukuthi ngisusa la engihlala khona mina uzongibizela uSipho. Uzokhuluma ngoSipho. Njengoba nje ngikhuluma nawe ngizokubuzela kona. Manje ngifisa ubhuti lo ukuthi asisize sikwazi ukuthi singaxabani